Bengifisa kunoSimphiwe ongenile la bengifisa ukuthi mhlawumpe uphefumule. Ngicabanga nje kungabi yilo engimfunayo vele uMzimela Nkosi yami. Uma kuwuMzimela nje kunendaba okwakufanele ezosilandisa yona la kaNkulunkulu wasekuphakameni amenzela yona. Baba Simphiwe, Sanibona awuyena. izingane zasephakameni. Amen. Njani mfowethu? Ngiyaphila ninjani? Kunini esikufuna ku-live wethu Nkosana uzosilandisa ngendaba yokufika kwakhe emzini wasekuphakameni. Ngeke sisakuyeka mfowethu ngoba usuze wangena. Sicela ukupha inkundla mfowethu. Wazi wangijuma viyela. Kodwa ngoba sekhona indaba zasephakameni, akukho ukujumeka khona. Awuthi ngithola iposition right, ngisuke eduze kwey'ngane zokubanga umsindo. Eyi bafowethu, ngazi ngizoyiqala phi indaba sekuphakameni, kodwa-ke angilibonge ithuba. Umuntu uzalwe eyingane yasekuphakameni ngoba sikhuliswe ugogo obehamba indlela sekuphakameni. Ugogo uMaxuluke mina ebegane eManzimeleni, egane inkosi uMzimela abamaziyo ababekhona eminyakeni edlule ekuphakameni bembiza ebaziwa ukuthi inkosi uLindelihle kaMzimela wayewumfundisi kakhulu. ngikhula nje ekhaya kusatshathwa. Thina-ke hayi besingayingeni indaba yesabatha, kodwa-ke kuye kwafika isikhathi la umuntu ekhula khona ugogo ehamba le ndlela. Ngikhumbula kahle nje umuntu eqala ukubusiswa uNkulunkulu ekwazi ukuthenga iy'moto. Awukho umhlangano ebengawuhamba ugogo wasekuphakameni, ngoba umhlangano nomhlangano bengimletha aze ancenge ugogo athi uhlalela inkonzo nje noma umgidi-ke. Ngithe awume gogo ngale nto yakho, ngoba mina bengihlala eThekwini ugogo ngasempangeni, so bekuba lula kumina ukumlethela izinto ekuphakameni. Ngiyazi ukuthi uma kuyisonto umgidi namhlanje kufanele ngimlethele izinto azobe ey'dinga, ngisibuze salukwazi udinga sizoncenga sithi awuhlale nje ukumgidi. Ngiyogoloza ngithi khohlwa salukazi. Umuntu kwafika isikhathi la isalukazi sihamba khona emhlabeni, sihamba nje salukazi vele into yobuNazaretha asiyingeni, futhi nje asiyimisele ngayo. Yashintsha impilo bafowethu. Ethi umuntu une-control over impilo. Ya-teenager cha, awuyiphethe le mpilo, sizokukhombisa thina. Umuntu waqala waba nama-challenges empilo. Waqala umuntu waluza amabhizinisi amanye benawo ngoba bekuphileka before. Akukho la ngingayanga khona, because iy'nkinga zangiqala ngo-2020 during i-COVID time. Ngathiwa kunomthandazo okekebulayo, kunesangoma sivule sinomuntu phansi, hhayi kunenyanga eyenza yonke into. Ngikwenze konke, the more ngizenza lezi zinto siyaginqeka iy'moto ngala, ngiluza ama-contract, kwafika iy'khathi zama-riot, looting, kwasha i-ofisi, kwasha yonke into. Ama-companies umuntu a-trader nawo aba-affected by looting. Wasala umuntu engenalutho. Kwaze kwafika isikhathi la umuntu aluza yonke into, ngisho ngahamba ngenyanga ngabi namoto. Bazothi ngo-2023 January ngathi sengikwenze konke. Yini engingayenza manje engingayizama ukulungisa isimo sami, because sengizamile.
because angisayifuni inyanga, ngisamfuna umthandazi, ngisasifuna isangoma, because bonke laba bantu ngiyile, and the last man of amount enganginayo ngayispenda kulaba bantu, but angisizakalanga. Uthe uJanuwari usuyophela ngathi hayi man, khona into angakayo kuyona engicabanga ukuthi manje sekufanele ngihambe ngiye khona. No, ufanele ukuthi uma uphela umhlangano ngihambe ngiye kuPhakameni, ngoba ugogo wehlezi ethi mase ngixakekile nanti ikhaya abantu abami. Kwaba nempi phakathi kwami, sekufanele manje ngithathe isinqumo sokuthi ngiye kuPhakameni. Kwakunzima, kwakungekho easy. Wavalwa umhlangano kuleli sonto. The following week, isabatha lokuqala likaFebruary, ngahamba ngaye kuPhakameni. Ngafika ngena inkonzo yasekuseni, ngaphuma futhi inkonzo yasekuseni ngahamba. Ngathi ngiphuma nje kuPhakameni, ngabe ngithola ucingo komunye umngane wami ehlala eWestville. Wathi Mnguni, ngathi mnewethu. Wathi ukuphi? Ngathi ngiphuma la eNandi kuPhakameni. Awu, wathi uhamba ngani? Ngathi hayi ngihamba emoto umuntu wesifazane mfethu. Athi indoda ngeke phela, la ekhaya ziningi iy'moto. Uzosebenza ngani uhambe imoto ngoba phela uyasebenza? Awuze la ekhaya uzolanda imoto. Ngahamba ntambama ngolanda imoto eWestville. Nginqamula nje ngingachithi lesikhathi. Kungithathe about unyaka ngi-attend inkonzo yasekuseni. U-2023 wonke bengihamba inkonzo yasekuseni, angikaze ngayihamba inkonzo yasemini ekuPhakameni. Ngivuka njalo ekuseni ngiyongena inkonzo yasekuseni ngiphume ngihambe. Kodwa engingakusho ngokuba semagcekeni asekuPhakameni okudliwe isikhonyana, angazi nami kwenzeka kanjani, kodwa ngakubona kubuya. Angisho ukuthi ngi-right, kodwa kwisimo engase ngikusona, uNkulunkulu kaShembe wangikhanyisela, wangivulela amasango ebesevalekile. Amehlo zami onke sephelile, kodwa uShembe wasekuPhakameni ngabona ngithenga imoto, ngabona ngiqhubeka nje ngisebenza project after project until today iy'ngane ziyaphila. Amen mfowethu. Kusukela ngo-2023 kuze kube namhlanje, uma ngingakhuluma iphutha phambi kwaJehova, mina makuthiwa ngiyile kwinkonzo yasemini, ngicabanga ukuthi inkosi ngisayibone kawu-4 kusukela ngo-2023 kuze kube namhlanje. Ngikhumbula kokuqala ukuthi ngaya kuyona ngisenhlangakazi ngiyonikela. Okwesibili kwakuJulayi ekuPhakameni. Okwesithathu ngangisenewspaper. Okwesi-4 ngangisenhlangakazi. Engizama ukuveza nengizama ukukusho, angidinganga ukuyonikela enkosini ekuPhakameni, kodwa kwakudingeka ukuthi mina ngihambe ngiyonyathela ekuPhakameni ukuze kuqaqeke izinto zami. Angikaze ngiye enkosini ngiyobika usizi lami, kodwa usizi lami ngafike ngalibika esangweni ekuPhakameni. Laqaqeka.
Hayi, bafowethu ngenani bafowethu, mina ngivele ngingazi ngithini umnguni. Angithi ubengekho umnguni sikhuluma indaba yasesangweni la bengakangeni kulayo. Kodwa ngiyamuzwa uthini manje. Eyi, Manazaretha asekuphakameni, ngiye ngithi mina noma sekunjani ukunyathela kukodwa emagcekeni asekuphakameni kuyisibusiso. Lela sango lasekuphakameni kumina lisho likhulu ngoba yila ngifike ngikhulume khona. uNkulunkulu ufakazi, enkosini angikaze ngabika lutho ngaphandle kokuya ngifike ngibonga. Mina ezami iy'ndaba ngiyiqedile esangweni ekuphakameni. Makhosana. Ngicela Niyakubona ukuma bafowethu bebekhona ukuthi ubufakazi bekhuluma besikhuluma ubengekho umnguni sikhuluma indaba yasesangweni ekuphambili. Kodwa nange sesilandisa manje indaba yokuthi indaba yasesangweni ekuphambili ingakanani. Eyi. Makhosana. Ithi ingoma babumnguni nalo lonke nje ibandla esihlangene kulo kule nkobongela. Ithi ingoma kaShembe, inyawo zethu zime emadwaleni akho ubusisiwe ongunaphakade. Manje ke ngifakaza kulamazwi kaMnguni uma ekhuluma indaba ebesikade sikhuluma ngayo njengoba echaza nje umenzi ukuthi ukufika usike sakhuluma indaba kaMngoma Makhosana owayengahambi indaba yakhe ize yaqedelwa umphemba eyinsukwini. UMngoma wayengahambi indaba yakhe, ngithi uMngoma mafowethu. Ya impela umngoma wayeya ey'nkonzweni e-Afrika. Wayekhonza Yes. kuphela noma emaRomeni, kodwa e-Afrika wayeya khona. Wayesedlula nje kuphakameni. Hayi akubatshazwa bangcwele.